Ubala Wamvimba. How? Yeah, who are you? Yeah. You feel? Yeah. Get a lemon and some. Bye up, bye, but you're making enough. But you're making enough. Get on the move, fun. How well and dot? Yeah. They're 2 young phone pal, 2 telephone born. Yeah, try to balance every month. So give him pal, what is it? Eh? Okay. When? Yeah. Futhi? Yeah. Gana po. Stop for me, so much. Stop for me, so much. Ay, akakaphuma zo. Okay. Hawu hey, kunjani? Anguboni. Khamba kahle wathi? Hayi ngiyabonga mfowethu. Shoka bya. Hayi bakamkhiye. Songidumsi. Songidumsi. Usho kanje? Ngasesikoleni bakhuluma ngawo. Yeah. Kuthiwani? Mina sengatrend. Kunjani? Sengatrend. Awabingelela abantu. No, babingelela angithi ngiyakushutha. No, ngiyakushutha babingelela la kwi-camera. Hey, kutwani? Yeah. Ngithi mina babingelela la kwi-camera. Sanibona. Bachaza ukuthi wena ukutwani? Mina ngukutwani, ngifuna ukukhipha ngoDisemba. Ngifuna ningisupport. Awubakhumbuza ukuthi nje ayithini ingoma yakho. Khumbuzeni ukuthi ingoma yami. No, wena bakhumbuza ukuthi ayithini ingoma yakho. Ngikhumbuza ingoma yami ithi. Isizwe samina ke niyansiza nibhikishe. Ukuze uyuzuma kena. Isizwe samina ke niyansiza nibhikishe. Ukuze uyuzuma kena. Zuma, uyajele. Ukuze kuphelele le zinto esemphakathini. Ngithi zuma. Uyajele ukuze kuphelele zinto esemphakathini. No Mandela, no Gandhi, wayethi Joyizani kodwa ngiyayilimaza itora. Wayithi kodwa uzuma useke. Uzuma yeka boxer, oh wayeka boxer yini. Uzuma wayeka boxer yini. Abakuvumelayo yibo lapha. Oh baba kuvumelayo. Angakabathola. Akabathola abakuvumelayo. Yeah. Kodwa uzobathola kodwa. Uzobathola. Manje abantu bakuthanda lapha ku Facebook nasele Ukhuzani nako Twitter uyatrenda nje impela kakhulu bakuthanda abantu kuzona zonke inkundla zokuxhumana bakuthanda abantu bafuna ukubona bathi baculela kamnandi yabo so ungathini ngalokho ngathi ngiyajabula kakhulu ukuthi ufuna ukubona sengihlala uyahlala oh kodwa udlulisa umlayezo phela kubantu ukuthi ungathini kubantu abakuthandayo abako Facebook nabantu abakutwitter ngiyabonga nonke nina ningithandayo enifuna ukungibona nami ngisafuna ukukhipha nje okuyizingoma nami ngifuna ukuba umculi kahle nami nginike ningithande nje nami ngoba nami khona abacula abanye ngifuna ukuba njengabo ngingani ngiyazazi ukuthi ngisengane ukuthi ngizofika ka3 Jeff ngiphase ngicule papa hayi ke siyabonga mfana omncane yes yeah hayi ke sengizoba sendela abantu le video le beyibona yayibona yeah so ukumbuza ufuna ukubuza kimi namhlanje hayi mhlambe ngizokhipha mhlambe ngithola uzobe khona eMandiyaba la yeah mase kuvali ikole ngizofuna
ungihambise estudio ngiyocula. Okay. Yeah. Okay, hayi ngiyakuzwa le ntwana. Kulungile ke ukhonze ekhaya? Sure. Ufuna ukuzwakala eBK? Wangidumisa njalo. Sure. Nazo-ke bafana bakithi. Sokusekhona manje awu. Yeah. Yeah. Yeah, ngizofika. Ngizwile ukuthi ufuna ukungibona. Yeah. Sure. Yes. Ngiyabonga. Siyabonga. Sure. Yeah, phela yenza lokho bekushiwo udlaba lokho kuyi. Oh, okay. Sure.